IPhalamende lizokwaziswa ngokusemthethweni maduze nje mayelana nohlelo lukahulumeni lokujuba amalunga ombutho wezokuvikela i-SANDF ukweseka imikhankaso yamaphoyisa yokubhekana nodlame lwamaqembu emgulukudu. Umengameli Cyril Ramaphosa useyalele ongqongqoshe owezokuvikela nowamaphoyisa ukuba baphothule uhlelo lokujutshwa kwamasosha oluhambisana nomthethosisekelo ngaphambi kokulethula ePhalamende. Umengameli ubekhuluma nabezindaba eKapa eWestern Cape namhlanje ngesikhathi esemidlalweni wegalofu obanjwa njalo ngemva kwenkulumo kaMengameli emayelana nesimo sezwe isona. Umengameli uchaze ngeqhaza elizobanjwa amalungu ombutho wezokuvikela i-SANDF azojutshwa eGauteng nase-Western Cape ukusiza amaphoyisa ukubhekana nodlame lwamaqembu emgulukudu nokumbiwa kwegolide ngokungemthetho. You must know that the soldiers are not police people. Soldiers are trained to kill and to defend the people of South Africa. And in this case, they'll be defending the peace, they'll be defending anti-criminality, and that is what they'll be doing. And the police, alongside the Defence Force, will continue to do their work properly supported and armed with the support of the South African National Defence Force. Uthi isinyathelo sokujutshwa kwamasosha ezindaweni ezihlaselwe kakhulu ubugebengu obunodlame akusho ukubukela phansi umsebenzi owenziwa ngamaphoyisa. The SAPS has been doing extremely well. They've been doing very well in various of the projects or missions like Shanela. They have done extremely well. Our jails are now filled to overcapacity because of the success that they have been recording. Umengameli uthi bathathe isinqumo sokumisa amasosha kuleli abejutshwe eDRC ukuletha ukuthula ngaphansi kohlelo lwe-UN iMONUSCO. Now we informed the Secretary General of the UN that we would like to withdraw our troops that have been participating in MONUSCO for many years. We're withdrawing them so that we can consolidate our own defense force and rebuild the defense force so that it can participate in future peacekeeping missions that the UN or the AU may decide we should participate in. Ayishumi nane amasosha kuleli ashona khathi bambene ngesihluthu namavukela ambuso M23. Iningizimu Afrika yayizibophezele ekujubeni amasosha ayizinkulungwane ezimbili namakhulu ayisishagalolunye ohlelweni lwe-MONUSCO lokugcina ukuxola eDRC.